Sacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfuthu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza uDaniel 4. Sizokwenza ingxenye yokuqala. Siqala kuDaniel 4 uverse 1 kuze kufike kuverse 20. Isihloko saDaniel 4 sithi iphupho likaNebukadnezari ngomuthi. Sacela sithole umkhuleko omfishane. Baba odala amazulu nomhlaba, Yise wenkosi yethu Jesu Kristu, sifunda izwi lakho esikhathini samanje, sicela umoya wakho oyingcwele wenze izinhliziyo zethu ukuba zibe umhlabathi ovundileyo ukuba zamukele imbewu oyifakayo yezwi lakho kithi. Imile, ikhule, ithele izithelo ezifanele. Impilo yethu entsha ingabe isafana nempilo ekade siyihamba kudala singakalizwa leli zwi lakho. Kubo bonke futhi abavuselelekayo, Nkosi, ukuhamba kwethu emva kwale mvuselelo makube ukushintsha kufuze uJesu kungafani nokuhamba ekade sinakho senganakile. Sicela Nkosi usitolikela konke ngoJesu siyakhuleka. Amen. Ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfuthu uKristu inkosi yethu. Amen. Yebo, namhlanje sithena senza isifundo kuDaniel 4. Ngizoqala ukufunda njengamanje kuDaniel 4 uverse 1 ngize ngiyoma lapha kuverse 3. Isihloko sakhona sithi iphupho likaNebukadnezari ngomuthi. Uverse 1 athi uNebukadnezari inkosi kubo bonke abantu nezizwe nezilimi ezakhe emhlabeni wonke, ukuthula makuvame kinina. Uverse 2 athi bekukuhle kimi ukwazisa izibonakaliso nezimangaliso uNkulunkulu ophezukonke azenzile kimi. 3. Yeka ubuningi bezibonakaliso zakhe namandla ezimangaliso zakhe. Umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade, nokubusa kwakhe kungokwezizukulwane. Amen. Nkosi uNebukadnezari kubo bonke abantu. Kuthiwani? Kule chapter lena sibona isimemezelo uNebukadnezari asenzayo kubo bonke abantu nakuzo zonke izizwe nakuzo zonke izilimi, njengoba wayewumbusi laphana ngalesi sikhathi sakhe. Wenza lesi simemezelo. So le chapter iyonke idila nalesi simemezelo esiveza ukuphenduka noma ukuthi uNkosi uNebukadnezari isingumuntu ophendukile. So laphana kuchapter 4 ama-chapters amaningi kuDaniel 1, 2, 3 uye ku-5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, siyathola uDaniel uyasibhalela encwadini yaDaniel ngendlela akabhala ngayo, kodwa laphana kuNebukadnezari ku-chapter 4 sithola amazwi noma uNebukadnezari uyena uqobo akasilobelayo ukuba sifunde khona lapha encwadini yaDaniel, kodwa siyawathola namazwi avela enkosini ubani uNebukadnezari. So kukhulunywa lana khona lapha akhuluma khona uNebukadnezari athi izibonakaliso nezimanga, ukuthi bekukuhle kimi ukwazisa izibonakaliso nezimanga. Yabo, uNkulunkulu ophezukonke azenzile kimi. Masokhumbula kahle lapha kuthiwa uNkulunkulu wayesenze izibonakaliso eziningi nezimangaliso eziningi phambi kwakhe uNebukadnezari. Mhlawumbe kodwa thina ukuthi sicaphune kancane. Uyakhumbula laphana ku-chapter 2 laphana uNkosi uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba evezela uNkosi uNebukadnezari ngokwephupho, emvezele ngokwephupho, kodwa inhloselelo ukuthi amazise imibuso elithi lapha emhlabeni umbuso kusukela kumbuso waseBhabhiloni uzodlula kuze eminye imibuso nayo idlule. uNkulunkulu emvezela ukuthi ekugcineni iyothi mayilanda le mibuso, masekugcineni kuza umbuso ongeyokuphela. uNkulunkulu azombonisa nange-second coming of Christ, ngokubuya kwesibili kwenkosi uJesu Kristu. Yabo. Nalaphana ku-chapter 3 uNkulunkulu zikhona futhi ezinye imangaliso akazenzile phambi kukaNebukadnezari, lapha khona ediliva noma lapha khona esindisa amaHebheru, lamadoda amaHebheru amathathu esithandweni somlilo ovuthayo. Ngithi siyakhumbula. So
Kule chapter esifunda kuyona njengamanje ku-chapter 4 sizobona futhi esinye isimangaliso esenziwa inkosi uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba asenza nguNebukadnezari ukuthi uNebukadnezari uma ngenze njena wena buyela kimi noma ake uthathe isinqumo ngokwakho ukuphila. Laphana kuvesi 3 uyamthola uNebukadnezari uyamemezela uthi umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade. Nokubusa kwakhe kungowezizukulwane. Nebukadnezari laphana freely acknowledges ukuthi umbuso kaNkulunkulu umbuso ongunaphakade. Nokubusa kwakhe kungowezizukulwane kuya ezizukulwaneni. uNebukadnezari uzisholo yena, uzibhalela yena laphana ku-chapter 4. Uverse 4 kuya kuverse 7 siyacela ukufunda uverse 4 ngize ngiyoma laphana kuverse 7 khona lapha ku-chapter 4. Uthi uverse 4, mina Nebukadnezari ngangihleli ngokuthula ngitamasa endlini yami yobukhosi. 5, ngase ngibona iphupho langethusa imicabango embhedeni wami nemibono yekhanda lami yangesabisa. 6, ngalokho ngakhipha isimemezelo sokuba kulethwe bonke abahlakaniphileyo baseBhabhele phambi kwami ukuze bangazise incazo yephupho. Uverse 7 basethi, zase zifika izanusi nabathwebulayo namakaledi nabahlola imhlola. Ngabatshela iphupho, kepha abangazisanga incazo yalo. Amen. Khona lapho uNebukadnezari ethi ngangihlezi ngokuthula ngitamasa endlini yami yobukhosi. Uverse 4 la ngithi siyakhumbula. uNebukadnezari siyamthola futhi wayehlezi ngokuthula noma esesimweni la ezokuphepha ezizwela yena ukuthi uphephile ngenxa yempumelelo noma i-success noma i-prosperous akayitholile. Sakhumbula khathi enqoba lezi ezinye izizwe, enqoba amaSiriya, e-Egypt, Arabia, yabona. Naleli elinye ilizwe leli yini asazi kulapho nje bazalwane, kodwa elinye lamazwe ayiwanqobile. So ngenxa yokulokhu okuzizwa ephephile uNebukadnezari ebona nempumelelo, wahamba wagcina esesimweni lana khona ingqondo yakhe yayisingenakho ukukhathazeka ukuthi kungase kube khona into eyingozi, yabo. So wayesesimweni lapho khona esingasho sithi wayengekho that vigilant, yabo. Wayengaqapheli, ayikho into eyimenza ukuthi eqaphele mhlawumbe ngesensi yokuthi khona into akayibona ukuthi ingase sibe yingozi, yabo. So lana singaqinisekisa ukuthi uSathane wayesebenzisa impumelelo yakhe uNebukadnezari ukumsusa kuNkulunkulu, njengoba sibona laphana sizobona kuverse 30. Kuthiwa semasifunda sathola ukuthi kwaba khona iphupho elamethusayo uNebukadnezari emcabanga embhedeni nemibono yakhe yekhanda lakhe yamenze njani, yamsabisa. So kwakuyilesi sikhathi la uNkulunkulu emseni wakhe awaphinda futhi wanika uNebukadnezari elinye iphupho, yabo. Uma uzobuka kahle laphana encwadini kaDanyeli uzobona uNkulunkulu ezama ukudonsa uNebukadnezari, emdonsela kuyena esebenzisa amaphupho noma enza ukuthi kube khona izimangaliso uNebukadnezari akazozibona yena ngawakhe amehlo. Leli phupho into elayenzayo lavele lamsabisa uNebukadnezari, yabo. Khona i-quotation nje eshoyo, angithi sithena uma sibuka i-prosperity yakhe, wayethi uma yibuka esigodlweni sakhe sobukhosi, ukuthi uma yibuka le ama-foreign countries noma amazwe ayakhelene nawo, abona ukuthi akukho nto engangisabisa la. Khona i-quotation engiyithanda ethi, when God makes men fear, none can hide the intensity of their
terror, angisazi kumi kanjalo, kodwa i-quotation esho ukuthi uma uNkulunkulu esabisa umuntu, soze ekwazi ukuzibamba noma ukuzifihla ukuthi wesaba kangakanani. Kujwayelekile ukuthi umuntu ethi bakhuluma engamqinisela ubuso, yabo, kwagcina mina kodwa ngizwa ukuthi hey, amanzi amadolweni ngiyafa uvalo. Sibaleke ngempela isitha, kanti Nkosi yami awubhubhi kanje ukusaba. Kodwa kuthiwa uma umuntu esatshiswa uNkulunkulu ngeze yenze leyo nto, uyosaba ngempela. Uma kubiza ukuthi azingcolise laphana ngemuva kuxega iy'nkalo, kuyoba njalo. Yabo, so uNebukadnezar siyatholakala ngokwesifundo ukuthi noma wayeyibona secured noma kwakungekho lutho elimsabisa la emhlabeni, kodwa leli phupho-ke lafika lona lamsabisa. Kushiwa leli phupho lafika lamsabisa lapha yena owayeyibona khona ukuthi usecure khona. Laqhubeka lahlupha ngisho nanengqondo yakhe, ngisho sephaphamile. Lamshiya engenakho ukuthula. Siyathola-ke laphana usenza isimemezelo ukuthi hhayi, ngenxa yaleli phupho ake nilethe bonke abahlakaniphileyo, yabo, ngenxa yokuthi limshiye engenakuphumula emqondweni wakhe. Wabe senza isimemezelo sokuthi akulethwe onke amadoda ahlakaniphileyo aseBhabhiloni. Lana ngokwesifundo kwakumele wayebalethela ukuthi bezomtshela incazo yaleli phupho akaliphuphile. Uyakhuluma laphana uNebukadnezar uthi ngabatshela iphupho kepha abangizisanga incazo yalo, yabo. Uthi ngabatshela iphupho. Ngicela siqala phakathi khona uNebukadnezar ngabatshela iphupho. Siyakhumbula ku-chapter 2 ukuthi kwakume kanjani. Njengamanje akusafani naku-chapter 2. Kuthiwa ku-chapter 2 uNebukadnezar wayekhohlwe kwaphupho, wakhohlwa kwancazo ezebabiza, yabo. Akusafaneki naku-chapter 2. La chapter 4 inkosi uNebukadnezar iyalikhumbula iphupho, iyabatshela ukuthi ngiphupheni, yabo. So ngakho uyabatshela-ke, uyazitshela lezi zanusi nabathwebulayo namakaledi nabalumbi, uyabatshela bonke ukuthi cha, nakhu enguphuphile, ngiphuphe lokhu. Kodwa bona uthini? Kepha abangazisanga incazo yalo, behlola imhlola benjalo. Ku-chapter 2 uma sizokhumbula kahle, la madoda ahlakaniphileyo ayemncenga uNebukadnezar ukuthi akabatshele iphupho ukuze bona bazomtshela incazo yalo. Ngithi siyakhumbula. La ku-chapter 4 siyathola-ke inkosi iyabatshela iphupho, kodwa still abakuniki incazo. Yindaba ngoba uNkulunkulu wayebambula noma wayeba-expose amanga noma i-counterfeit ye-system yabo. Evezela uNebukadnezar ukuthi laba bantu babuke laba bantu othi ubathembile, ngoba like ku-chapter 2 kwakunokuthi uma bengase belazi iphupho bazoyisho incazo. Chapter 4 sebeyalazi iphupho but still bayafeyila ukukhipha incazo. La siqhubeke sifunde uverse 8 nokuya kuverse 9 khona lapha encwadini yathi verse 4. Uthi verse 8, kodwa ngasekugcineni kwangena uDaniel phambi kwami ogama lakhe linguBhelitheshazari, njengegama likaNkulunkulu wami, okuyena umoya woNkulunkulu abangcwele. Ngamtshela iphupho ngathi, Bhelitheshazari, wena nduna yezanusi, ngokuba ngiyazi ukuthi umoya woNkulunkulu abangcwele ukuwe, nokuthi awukhathazwa mfihlakalo. Ngitshele imbono yephupho lami engilibonileyo nencazo yalo. Amen. Ekugcineni sesibona sekuvela uDaniel phambi kwenkosi. Inkosi uNebukadnezar yamkhumbula uDaniel ukuthi ngathini nesikhundla ayemnike sona. Khumbula ukuthi wayemnike isikhundla laphana ekugcineni, awumkhuphula ukuthi makabe induna yezo zonke izihlakaniphi zaseBhabhiloni. Athi siyakhumbula uma befeyila laba baseBhabhiloni, inkosi siyamkhumbula uDaniel, ikhumbula ukuthi uDaniel wayenzeni, yabo.
So uyabizwa-ke manje uDaniel ngenxa yokuthi uNebukadnezar uyaqonda ukuthi yena uyakwazi ukuletha impendulo kuzo zonke izinto ezifihliweyo. uNebukadnezar khona phathi khona umoya kuDaniel kukhona umoya wawo okukuye umoya wawo uNkulunkulu abangcwele. Yabo. So uNebukadnezar lana uyasho ngoDaniel ukuthi ungathini ukuthi uNkulunkulu kaDaniel uNkulunkulu owonkulunkulu nenkosi yamakhosi. Siyakhumbula esho lapha kuDaniel 2:47. Asho ukuthi uyini uwumambuli wezimfihlakalo. So lamavesi uNebukadnezar akawasho kuDaniel 4:8 wake wawasho laphana uDaniel 2:47. Uma siqhubeka siyambona lo Nebukadnezar uyasho ukuthi iphupho uyalisho. Uyalitshela uDaniel iphupho usiyamcela uDaniel ukuthi-ke Daniel, ngoba sengikutshelile iphupho, letha-ke incazo ukuthi lichaza ukuthini. Lokhu funda kona uDaniel 4:10 kuya ku-verse 12. Verse 10 uthi, yayinje imbono yekhanda lami ngisembhedeni wami, ngabona bheka, nanko umuthi phakathi nomhlaba, nokuphakama kwawo kwakukukhulu. Verse 11 athi, umuthi wakhula waqina, ubude wawo bafinyelela ezulwini, nokubonakala kwawo kwaze kwaba sekugcineni komhlaba. 12. Amaqabunga awo ayemahle, nezithelo zawo zaziziningi, kukhona kuwo ukudla kubo bonke. Izilwane zasendle zazinomthunzi phansi kwawo, izinyoni zezulu zazihlala emagatsheni awo, nenyama yonke yondliwa kuwo. Amen. Nkosi. Uthi uNebukadnezar uma eqala uthi yayinje imbono yekhanda lami, anti siyakhumbula lamavesi amabili kunengxenye yokuqala yombono noma yephupho, mase kuyasala enye ingxenye yephupho izolandela kulamavesi esizowafunda kube sizoqhubeka nawo. Inkosi uNebukadnezar iyaqhubeka-ke iletha iphupho lawo ngomuthi. Mhlawumbe kunezinto ezosho uma siqhubeka nesifundo sizibheke ngalo muthi. Okokuqala nje, lo muthi wawuphakathi nomhlaba, nansi siyakhumbula. Kuthiwa ukuphakama kwawo kwakukhulu. Khona izihlahla eziphakeme. Uyabo, so ukuphakama kwalo muthi kwakukhulu. Kuthiwa lo muthi wawunjani? Wawuqinile. Wawubonakala kuze bengathi usekugcineni komhlaba. Uma uqalaza ubona ukuthi asikho isiphelo, kulokhu kuqhubekile nje. Uyabo. So kahle kahle it covered the earth. Unezithelo eziningi. Usho ukuthini? Wawunanokudla okwanele. Wawunokudla kwabo bonke. Wawufida inyama. Wawufida yonke inyama. Yonke inyama yayithola ukwaneliseka kulowo muthi. Ngabe zilwane noma kwabantu. Yabo. Sizoyithola incazo yalokhu uma sibuka incazelo ezolethwa nguDaniel. Ngizacela sifunde uverse 13 size sime laphana kuverse 17 kuso lesi sifundo sikaDaniel 4. Uverse 13 uthi, ngabona embonweni yekhanda lami ngisembhedeni wami, bheka, nango umlindi ongcwele ehla ezulwini, wamemeza ngamandla, washo kanje wathi, gawula umuthi, unqume amagatsha awo, uvuthulule amaqabunga awo, uhlakaze izithelo zawo, izilwane mazisuke phansi kwawo.
nezinyoni emagatsheni awo. Uvesi 15 athi, nokho shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini. Okay, ngicela uqala phansi uvesi 15 uthi, nokho shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini, sinesibopho sensimbi nesethusi ohlazeni lwasendle. Ohlazeni lasendle simatiswe ngamazolo ezulu, isabelo saso sibe nezilwane zasetshanini bomhlaba. Uvesi 16 athi, inhliziyo yakhe iyaguqulwa ingabi ngeyomuntu, aphiwe inhliziyo yesilwane, kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwakhe. Uvesi 17 athi, kunqunyiwe ngesimemezelo sabalindi nangesiyalezo sezwi labangcwele ukuba abaphilayo bazi ukuthi ophezukonke ubusa imibuso yabantu, ayinike amthandayo, amise phezu kwayo ophansi phakathi kwabantu. Amen. La esifundweni uyakuqala uNebukadnezar uthini? Uthi embonweni yekhanda lami, ngabona embonweni yekhanda lami, ngase siyakhumbula. So uNebukadnezar lana uyaqhubeka nephathi yesibili yephupho. Uthi bheka nango umlindi ongcwele, yabo, umlindi ongcwele ehla ezulwini. Njengamanje usebona umlindi noma ongcwele ehla ezulwini. Igama elisho umlindi lisetshenzisiwe lana lirefera noma lisho ingelosi nje ngolimi olujwayelekile. So ingelosi iyona eyayiwumlindi, ibuka noma okwenzakalayo noma izinto ezizokwenzakala. Obvious yayiloba phansi. Iyo-ke ingelosi eyehla ivela ezulwini. So uma ufunda laphana uvesi 17 uthi uyabona ukuthi umlindi nongcwele umuntu oyedwa. Kuthiwe kunqunyiwe ngesimemezelo sabalindi nangesiyalezo sezwi labangcwele. Angithi siyakhumbula. So uwumuntu oyedwa kahle kahle yini ngolimi nje olujwayelekile, this was an angel noma this is an angel, ingelosi uqobo. Uma kuthiwa laphana iyamemeza ngephimbo elikhulu, angithi noma kuthiwa wamemeza ngamandla laphana kuvesi 14. So lo mlindi omemeza ngamandla ukuthi akugawulwe isihlahla, kugawulwe amagatsha aso, kuvuthululwe amaqabunga, kuhlakazwe izithelo zazo, bese kuthi izilo nayo yonke inyama noma iy'lwane eziphezulu isihlahla zisuke kusona. Kodwa kuvela lapho kuthiwa khona kodwa ushiye, siyakhumbula, shiya isiqu sezimpande zawo emhlabathini. Angithi siyakhumbula. Noma isihlahla esikutholayo esifundweni, noma isihlahla kwakufuneka sigawulwe, kodwa kwakufuneka kushiywe amabhande noma ngathini, kushiywe izibopho zensimbi, isibopho sensimbi nesethusi, uyabo, around sona kuphi kwi-field lapho ohlazeni lwasendle. Excuse me. Kwakumele simatiswe ngamazolo ezulu, isabelo saso sibe nesezilwane zasetshanini bomhlaba. Uyaqhubeka ivesi ithi, inhliziyo yakhe iyawuguqulwa engabi njengomuntu, aphiwe inhliziyo yesilwane. Angithi siyakhumbula lapho. La kuzwakala kuyinto engajwayelekile, yabo.
kodwa incazo yephupho izokwenza kube sobala ukuthi sikwazi ukuqonda la. Uma kuthiwa 7 times simatiswe izikhathi kudlule izikhathi eziyisikhombisa phezu kwakhe. Lesifundweni kuyavela ukuthi uma kuthiwa 7 times igama kahle kahle lithi time la ngokwesifundo noma kule ngxenye yeBhayibheli livela egameni lamaKaledi elalithi idan, IDDAN, dan, elisho unyaka. So kahle kahle uma kuthiwa kudlule izikhathi eziyisikhombisa, okusho ukuthi so 7 years were to pass over the stamp. Kwakufuneka lidlule iminyaka eyisikhombisa lesi siqu okukhulunywa ngaso lapha encwadini kaDaniel. So isimemezelo somlindi esasithi noma idimandi yalona ongcwele kulesi statement siyathola ukuthi umlindi nabangcwele nongcwele okay umuntu oyedwa, ukusho igama elirefera kwingelosi njengoba sikhulumile. So it was the ever watchful recording angel that brought the decree down from heaven. Kwakuyiyo le ngelosi eyayiqaphile, eyayiloba futhi eyaletha lesi simemezelo isuka naso ezulwini. Kuthiwa yini inhloso yakho inhloso ukuthi abaphilayo bazi ukuthi ophezu konke ubusa imibuso yabantu ayinike abamthandayo. Nje siyakhumbula yebo, ayinike abayithandayo, amise phezu kwayo ophansi phakathi kwabantu. Yabo. Okay, sicela siqhubeke sifunde njengamanje uDaniel 4 uverse 18 kuya kuverse 19. Isifundo sethu ngokusizwa inkosi ngathi sizoba sifishane kamnandi namhlanje. Yebo. Uverse 18 athi, leli phupho ngalibona mina Nebukadnezari wena Belteshazari yisho incazo njengokuba bonke abahlakaniphileyo bombuso wami bengazi ukungazisa incazo, kepha wena ungakwenza ngokuba umoya wawonkulunkulu abangcwele ukuwe. Uverse 19 uthi khona uDaniel ogama lakhe lalinguBelteshazari wamangala isikhashana, imicabango yakhe yamesabisa. Inkosi yathatha yathi, Belteshazari, iphupho nencazo makungakwesabisi. uBelteshazari waphendula wathi, Nkosi, iphupho malibe kwabakuzondayo, nencazo yalo kuzo izitha zakho. Amen. Ngokwesifundo la siyathola inkosi ifisa ukuthi uDaniel ayinikeze incazo yephupho, ngoba iyasho ukuthi bonke abahlakaniphileyo, angithi yabona iyakuveza ukuthi bonke abahlakaniphileyo, angithi basembusweni wakhe bahlulekile ukumnikeza incazo. Even nje sebanikezile iphupho kodwa bona bahlulekile. Kodwa lemavesi iyaveza inkosi ukuthi kodwa wena ungakwazi. Yabo, iyamvezela uDaniel ukuthi kodwa wena ungakwazi. uNebukadnezar uveza i-confidence anayo kuDaniel ukuthi uDaniel, he knows that the true God is in Daniel. Uyazi ukuthi uNkulunkulu weqiniso uDaniel. Yabona umuntu ohamba noNkulunkulu noma umntwana kaNkulunkulu. Yabo, so uyokube nakho ukuthi izothola iqiniso kuyena ngokuba uNkulunkulu okuyena uNkulunkulu weqiniso. Yabo, so khona abantu bathi noma bekuskema noma bekufutha ngamanga, ubuye uthi hayi kodwa bengilindeleni izwe vele abantu abangakholwa usho kanje ubuye uqhubeke. Yabona urojiwe isigebengu uqhubeke. Kodwa yazi ukuthi wenziwe ugilwe umuntu ozibiza ngokuthi uwumntwana kaNkulunkulu. I wish abantu abakhonza uNkulunkulu ophilayo
bengakwazi lokho ukuthi izenzo zabo azikhohlakali. Ngenxa yokuthi abantu they acknowledge uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba njengoNkulunkulu onothando, yabo. Uthi uNkulunkulu uyalalela, yabo. uNkulunkulu uyanaka, yabo. uNkulunkulu mnene, shuthi harmless, yabo. uNkulunkulu uma ebona umuntu uzibuza ukuthi uNkulunkulu ufuna ukurestore, yabo. So bese umuntu ebe nengqondo ukuthi umuntu othi unaNkulunkulu uthi unazo zonke lezi zinto. Bese yamangala umuntu esihlangane nomuntu athi umuntu umntwana kaNkulunkulu, one mistake noma ngephutha alenzile umuntu, nangu umntwana kaNkulunkulu useyamthuka manje. Eheni wenkosi yami, nangu umuntu esethukwa yikholwa, yabo. Amangala umuntu ngoba phela uNkulunkulu akathukani, umuntu onganaki, yabo. Kodwa usuyakholwa engafika ehlale kanti ukhuluma nomuntu olambile, olambe spiritually, olambe even physically, kodwa akanakanga ngoba ubehleli naye ecofa ifoni, noma ubehleli naye ejaha ukuyizenzela ama-transaction, nakho i-bank account yakhe ikhuluphele kakhulu isidudla, noma efuna ukuyibukela ama-favorite shows akhe. Wahlala nomuntu angamboni ukuthi emoyeni noma enyameni ulambile. Angithi yabo ngiqonda uveza ukuthi uma kuthiwa umuntu umntwana kaNkulunkulu, uma aziwa kanjalo noma engaprofesa nethi mina ngumntwana kaNkulunkulu, so vele abantu balindele into engcono kuyena. That is why uma uqanjelwa amanga yikholwa ungayikhohlwa leyo nto. Uma uthi ukuyikholwa abantu abayikhohlwa leyo nto, uthi amakholwa mase sebeyabona ukuthi hayi amakholwa amanga ngoba uNkulunkulu akanjena, yabo. So I wish ukuthi umuntu okholwayo bengakwazi lokho. Umuntu eshumayela ethi ungabuki mina, buka bazokubuka ngoba uthathwa ngokuthi lento oyikhuluma uyizwe ngoNkulunkulu, yabo. So ngoba uNkulunkulu ekhuluma nawe-ke, obvious ufuna ngabe ukhulume nawe ngoba umngani wakhe. Uthi wena mngani wakhe ozotshela thini? So siyakubuka kwemngani wakhe ukuthi ngabe uhamba njengayini? No, angithi yabo. So siyathola lapha lesifundweni yasho ukuthi bonke amadoda ahlakaniphileyo ahlulekile, kodwa uyayiveza i-confidence akanayo ngoDaniel ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu weqiniso uDaniel. Angithi siyakhumbula ukuthi imizimba yethi iyithempeli laNkulunkulu, lapho uNkulunkulu ahlala khona ngomoya oyingcwele. So uma kukhona umoya oyingcwele la, hayi, emntwini lo mzimba wami ngithi uyithempeli laNkulunkulu, kusho kuhlela umoya oyingcwele le, akho ngozi la, ekhona ukuqonda la, ekhona izexwayiso la, angithi yabo. So that is why lo Nebuchadnezzar wayenaleyo confidence uDaniel. Kuthiwa ngokwesifundo uDaniel wamangala for i-hour lonke, ihora lonke. So uma ukhuluma nomuntu uyakubona ukuthi hayi, yazi nje isikhathi esiphila kusona sesikhathini esibi la uthi uma ukhuluma nomuntu inhloso yakhe kungabi engalaleleli ukuthi eqonde noma ameditate noma azenhle lokho okukhulumayo, ulalela ukuthi ufuna ukuphendula. Iy'ngane zamanje uthi ungaqedi usekungena emlonyeni. Washo lo omunye umamethu wathi ungangixubhi ngisadla, yabona. Usakhuluma usafuna ukungena, yabo. Isikhathi esiphila kusona-ke lesi samanje sabantu abangazi noma uzothi bafunde ingqondo ukuthi usalisha isentence useyazi uzoliqedela ukuthi useyakungena, yabo. Kodwa la siyathola uNkulunkulu, inkosi uNebukadnezar itshela uDaniel iphupho. uDaniel kuthiwa waqala nje wamangala kwaphela ihora lonke, yabo. uDaniel wayetsheliwe iphupho. Daniel was taken back by the dream and was troubled. Uselitsheliwe iphupho, uyayibona incazo, wavele kwangathi uyakhathazeka-ke manje uDaniel, yabona. Wayengakhathazwa ukuthi yingoba engeze kwazi ukuletha incazelo yephupho, kodwa ukuthi incazelo yaleli phupho yayingesizona indaba ezinhle, yabo. So yayingesizona indaba ezinhle njengamanje. Ingakho uthola ukuthi uDaniel uthule ihora lonke uselizwile iphupho, uyabuka ukuthi le nkosi le kufuna ngiyitshele lezi ndaba njengoba zinhle, yabo. Umntwana kaNkulunkulu akavele nje sisakaze nje bhamuze, yabo. Njengamanje usiphile kwesinye isikhathi abantu bengabona umuntu inkosi yami edutshuliwe, adutshulwa laphana emall noma adutshulwa laphana edrobheni, mhlampe isicathulo sahlala lapha noma shayiswa imoto. Ngiyakutshela bagijima kuqala namafoni abo qwaka qwaka,
sebeyaphosta, oh hey Nkosi yami, imikhuba yaseshowe noma hey edlangezwa bukani nje yabo. Ilona lona ufuna ukuba unumber 1 ukuthi into izwakale ngaye, ukuthi umndeni wakhe awukakatholi noma ihlobo lomuntu unezihlobo nabangani abangeke beze bethanda uma umlenzo wesihlobo sawo usuntaza kuma-social media kabuhlungu kanje. Abanandaba naleyo nto umuntu. Kungashuthwa ashutha ngisho umuntu ehlinziwe kopolotwe amathumbu noma ingozi yemoto abantu bedindilizile kuvele nanamaphathi angafanele, into engavezwa ngisho nazi intatheli ngoba kodwa bona bekuveza ngoba ilona lona ufuna ukubona ukuthi ufike iqala kwisini noma engafikanga aqala kwisini esendeliwe futhi nawe uyasenda isandla sikho umuntu ugenciwe uyasenda. Ilona lona ufuna nje kuthiwa nje lento ifike ngami yabo. Ihlaza lisaziwa usacabangela ukuthi umndeni walo muntu uzizwa kanjani yabo. Hayi ngikusho lokho ngesikhulu isibindi sokuthi abo makuthiwa thanda umakhaya njengoba uzithanda wena sekushiwo into kanjena-ke awumajine nje ingane yakho noma uzimajine nje uwumama kade uvele ungafuni nomzimba wakho. Angithi njengamanje ngigqokile laphana entanyeni mhlawumbe ngoba vele kumakhaza nange awuphole kuthe ngci laphana amaqeleni engize wakhona jona namasokisi namabhutsi yabo. Nakho kusekuyingozi usuyahlubula-ke njengamanje-ke usuyashuthwa-ke usushuthwa sekuzotrenda-ke namathanga akho-ke yabo. Angithi ngeke uze ukuthande lokhu kuwena. So ukwenza kanjani komunye umuntu? Yabona-ke lezi iy'ntatheli engafundile engakufundela ubuntatheli engaqeqeshiwe uyibona kanje. Azazi ukuthi ikhonto ekuthiwa i-privacy zishutha kwasani yakho nje zishutha njalo nesidumbu ebhokisini. Nanoma ngisho umuntu engasafanga noma engaphila umuntu ngiyakutshela njengamanje umuntu bengathi bemdlwengula indlela le generation esiphila kuyona engenazwela ngayo ingashutha umuntu obhizi edlwengulwa isende le generation. Lokho kuyisani yokungabi naNkulunkulu yabo. So sithola lapha uDaniel uma uyayizwa le ndaba indaba akazi ngatheni akaze kalula bawethu ngiqonda ukuveza ukuthi akaze balula ukudeliver izindaba ezimbi noma ezibuhlungu emntwini uma umthanda noma uma uzwelana naye yabo. So wayithina ukuthi amahlazi emshado echithekile konke lokho kuxoxwa yithina, abahlulekile kuxoxwa yithina, abafile kusakazwa yithina, abadakiwe siyashusha siyaphosta bukwenza labafundisi noma buka njalo iniyani zonke izinto ezimbi nje siya-expose nje angithi yabo. So akaze kwayinto elula noma into emnandi ukuletha izindaba ezimbi ngoba sithola la ephupheni ukuthi uDaniel makuthiwa umangali i-hour akakhathazwa ukuthi hhayi ngoba engeke ekwazi ukunikeza incazo kodwa ukhathazwa ukuthi incazo yayingeyinhle yabo. Kangangokuthi uze uyamemezela laphana uthi hhayi Nkosi iphupho malibe kwabakuzondayo nencazo yalo kuzo izitha zakho. Heyi sesizoma la esifundweni kodwa isizathu sokuthi uDaniel edileye ukuthi izindaba nje zazingekho mnandi for Nebukadnezar. So le mpendulo kaDaniel impendulo yokulungisa ingqondo kaNebukadnezar ukuthi eyi Nkosi lokho engizokutshela khona indlela okungelula noma okungemnandi ngayo bekungangcono ukuba bekungafikela izitha zakho noma abazonda wena hhayi wena yabo. So uma uzodiliva indaba embi emntwini sengathi uyalungiselelwa hhayi ukuthi uvele umgebhule nje gebhule ingane yakho idlwengule iyabulawa hawu Nkosi yabona awu heyi. Kodwa-ke bengithena ngizogcina ku-verse 20. Sicela sengifunda nje u-20 kuya ku-22. Uma ngiqeda ukufunda lamavesi siyathandaza sesiyobonana ku-part 2. Amen. U-verse 20 athi hhayi umuthi owawubonayo owakhula waqina obude bawo bafinyelela ezulwini nokubonakala kwawo kwaze kwaba sekugcineni komhlaba. 21 Omaqabunga awo ayemahle nezithelo zawo zaziningi kukhona ukudla kubo bonke. Ozilwane zasendle zahlala phansi kwawo nozinyoni zezulu zakhe emagatsheni wawo. Nguwe Nkosi okhulile waqina ngokuba ubukhulu bakho bukhulile bufinyelele ezulwini nokubusa kwakho kuze kube sekugcineni komhlaba. Amen. Nkosi busise ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje. Amen.
Cela sithole umkhuleko. Siyabonga mdala amazwe nomhlaba. Sibonga Nkosi izwi lakho. Sibonga ukusifundisa kwakho. Iy'nhliziyo zethu Nkosi sengathi zingasusa lonke lolu khula. Sizwa izulu lonke lolu khula oluminyanisile ey'mpilweni zethu. Kuhlale lona lodwa. Silawulwe yilo lodwa. Ngathi Nkosi sibuyele ey'ngqondweni ngoba kukhulu osezisekhona, zinkulu izibonakaliso nathi osuzenzele phambi kwethu ezanele ukuba singaphenduka. Nkosi sicela usiphe ukungakhohlwa, sicela usiphe ukukhumbula imisebenzi yakho yomusa, siholeleke empendukweni. NgoJesu siyakhuleka, amen. Sizobonana ngokulandelayo uma uThixo esiphe ukuphila sesifunda uDaniel. Suka kuyena uvesi 20 sigcine kuvesi 37 kwingxenye yesibili noma ku-part 2. Amen.